Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Lesi sibalo sethu sinendatshana kuthiwa kunebhola elidutshelwe. Lo muntu adelidubula ubeme phezulu kwebhelidi. Walidubula ibhola lakhe uma ubalisisa kahle beliphezulu ngane ngenyawo ezo50 batho 50 feet. Uyabuzwa ukuthi izinga lakhona belihamba belu20 feet ngani ngomzuzwana. Nasike isibalo sakho. U-h is equal minus 16t2 plus 20t plus 50. Bathi kona kungakusebenzisa ukuthi uxazulule lesi sibalo uthola ukuthi ubude bebhola bungakanani nanokuthi bufike phezulu kangakanani ibhola ngemzuzu emingakanani. So uyabuza ukuthi mingakanani imzuzu ezothatha ukuthi ibhola libuye futhi nje balidutshulele phezulu libuyelele phansi. U-h kwethu ke lona wona lo sibhalela ukuthi u-equal 0 ukuthi ibhola lize lifike phansi liyofika nini. Naku-ke sisibhala isibalo sethu lesi sesiphiwe u-h wethu wona lo sifunayo sino 0 equal minus 16t plus 20t plus 50 njengoba siphiwe. Asibhaleke. Ngikukhumbuze futhi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma wenza izibalo ezinendatshana, fundisisa indatshana, izimpendulo zigcwele kwindatshana. Asiqhubeke. Ngapha sidivide ngani kuze kube nje half zonke inamba. Sidivide ukuthi izinamba zonke le zibe half. U16 njengoba u8 soku half wa16 no20 uhalf wa10. Yabona no 50 u25 uhalf wa50. Naku b wethu nanku uc wethu. Isibalo sethu njengenjwayelo kuloku sisebenzisa bani sisebenzisa u-t. Kodwa ke nasisibalo sethu sa -5 plus minus square root sethu sa b2 minus 4ac ezansi kuno 2a. So la minus 25 ezansi kuno 2 a wethu bani 8 usho ukuthi 2 no 8 sipho 16 2 times 8 sipho 16 hundreds minus 4 times 8 kuphinde kube no times 25 singo into positive salela 10 plus minus 900 over 16 equal 10 plus minus 30 over 16 square root sika 900 ngakho sesikhiphile sesino 30 okusipha uthi ukuthi equal 40 over 16 noma sibe no minus over 16 minus 20 wethu uma ukuthi mhlawumbe besizothi u30 ungu minus ngaphaya sitheni u30 ungu positive. Khumbula ukuthi uba nempendulo ezimbili ngobani ngoba sisuke sinobani plus minus. Asibuyele ekumbuzo usifuna ukusibuza ukuthi imzuzu emngakanani njengoba ngisekele la umzuzu emngakanani ethatha phela ukuthi ibhola libuyele phansi njengoba lidutshulwe lashona phezulu. Singasho ukuthi u5 over 2 kwemzuzwana ezothathwa yini ibhola libuyele kuphi phansi njengoba lidutshulwe phezulu. Komele sibhekisise phela ukuthi ingabe sikhuluma iqiniso na.
sino minus 16 sino 3 over 2 squared plus 20 sibe no 5 over 2 plus 50 equals 0. Minus 100 plus 50 uzosiphani u0 is equal to 0. Okusithokozisayo ingakho ngifaka utick. Ubuyele kwimpendulo yakho ubhekisisa ukuthi engaba wejanga ndawo yini edingekayo.